Yey mina, natshelwe ubani ukuthi indoda iyashawa? Hhayi ngiyazibuzela nje ngibhalanseni. Mhlampe uma kuwukuthi nawe ukuleli qembu leli elishaya nayo, elidedela isibhaxu endodeni. Awusi-engage kwi-comment section. Kuyakusebenzela yini ukuthi uyishaye indoda yakho? Kuyakusebenzela? EzangoDisemba. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zona esihambela likude phezulu. Do join. It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Yeah. Lalela singena ngasifikile sigalelekile kwi-story time. We are back on the channel after a nice beautiful long rest. Festive baba, kufanele si-recharge, kufanele si-rebooste, kufanele si-revitalize. Ukuze sibuye si-fresh, simnandi, si-happy, si-healthy, sinje. In your screen. Lalela-ke, don't forget, like, comment, subscribe, share, and make sure ukuthi uyasipha ama-channel memberships. Lalela, lindeni, nak-2026 andifuna ukujoyina ama-channel memberships. Khona nama-super thanks lapha. If you don't want to pay monthly, rather give us a super thanks. We will really appreciate that. And don't forget ukuthi siyawabuka ama-adverts. Kuyashisa eThekwini, kuyashisa. Ngendlela ekushisa ngayo ngisalifuni ngisho ulwandle. Lingirostile ngasala ngi-roasted nginje ulwandle. Kodwa-ke asikho lapho, sisekutheni hayibo ziyashisa izindaba zangoDisemba. Ziyashisa zigcwele isifuba. Yey u-DM wami ngazi ukuthi isihlahla sikaKhisimusi ngiyakutshela wena. Uthi udali malwandle, angazi noma ngenze iphutha yini. Nkosi yami ngiyemlandeli wakho, ngiyabona sihleze sikhuluma, sakhana, sikhulisana. Kodwa njengamanje I am in a dilemma. Dilemma. Izindaba zala ekhaya ziyakhula ziyakhisa. Nawe uma unendaba ufuna ukungixoxela yona, ubongibhalela lapha ku-DM yaka Facebook, Meaningful Conversations with Zandi Mfeka, noma-ke uvele uyobhala lapha ku-TikTok uma ukuthi you are a TikToker. Uma ngabe unqena ukwenza lokho, vele usend i-voice note ibe less than 5 minutes nje ku-071 941 9417. Uthi usithandwa waze wamuncu uDisemba wami emalwandle. Into engiyenzile yazi ngendlela engangidinwe ngayo akungifikeli ukuthi ayifiki le nto ethi ngizisole. Yingakho sengize ngithi angik-DM, mhlawumbe abanye abantu bangangitshela otherwise ngoba hayi kona hayi nganginyanyile kwangempela. Uthi umyeni wami oka-10 years. Mingaka iminyaka? 10 leminyaka ngithandana nodali wami, sishadile nodali wami. Before then sasikade-ke sijolile about 2 years before sishada, okusho ukuthi sesindawonye for 12 years. Uthi malwandle ngiyayithanda le ndoda ngenhliziyo yami yonke, iwenzile amaphutha njengamanye amadoda, ngayixolela kwadlula, sabuya sahlala phansi saba umndeni. Kodwa okwa this time hayi engathi uthelwe yizibonkolo ubabakhe. Mina angazi ngizoyithini into nje ibuhlungu, angazi ngiyemuva noma ngiyaphambili. uDisemba ubumuncu, izingane could feel the tension, kodwa there was nothing I could literally do because now what do I do in the situation? Ubabakhe ngaqale ngasola ukuthi hayi useyajola uhlabangane. Hayi uhlabangane wami useyajola sebemthathile. Ngabathe ngiyaziba ngabona ukuthi hayi bamthathile impela bagijima naye uthuli-ke manje. Okuwes ngithe ngisasola kanjani ukuthi uyajola uhlabangane, yabe isiqala intombazane ingitexta ingedelela. Okusho ukuthi lo muntu wesifazane ujola nendoda yami, uyazi ukuthi ishadile futhi akanandaba, and on top of that uzongedelela. Na umbuzo wami ula malwandle, uyithathephi inamba yami? Uyithathephi inamba yami? Amadzoza ayasiqhatha nebhizi. Ungazibona uthwalela umuntu wabantu umlomo ngendlela ongayiqondi, kanti indoda yakho, ubuxoki bendoda yakho. Uthi nakuwo kwenzeka, bengiloke ngiziba le namba engingayazi, iloke ingitexta yedelela, ikhuluma noma yini eyithandayo. Angithulanga-ke ngoba
bengingenandaba nentombazane, ibingenze kuthandayo, ifike la ithanda khona, mina kade ngayibamba ayishisa, sengijwayele ukujolelwa indoda ukuthi into ekanjani. Into engayenza, ngahamba ngayomtshela uHlabangani ukuthi, Hlabangani, ngicela ubuke kunale namba. Le namba le iyabhala ithi and le namba oku-worse ngayo ukuthi mina mangiyiphendula kuhamba ithi K1. Okusho ukuthi njengoba ebhala ku-WhatsApp uyabhala bese yangiblokha, abhala bese yangiblokha, and kusho ukuthi inamba angayisebenzisi usisi ngoba noma uyifonela le namba ayingeni. Angikwazi ukuphendula, angikwazi ukubuza anything, kodwa nje umuntu uyabhala akhuluma ashakuthandayo, angitshela ukuthi lowo mshado wami engiqhoshe ngawo sekufike ekugcineni kwathini. Uyabona nje adelele asho noma yini ayifunayo. Ingidine lento, ingidine kuze kube sekupheleni. Uthi u-last number owenze ngoDisemba nje, just before amaholide aqale, uHlabangani uholile, uthola ibhonasi izizumbulu zakhe. Umntakwethu wahamba wayothenga imiswenko emisha. Uyabona umuntu agqokiswe webhungelishe ngazi ukuthi lina 16 years. Waqala phansi wayothenga lezo zinto zabafana abancane. Akaswenka kamuhle, uyacobezela, uyaconsa co. Angifuni ukucomplaina ngoba ezingane imali wayikhipha, nezingane wanginikeza ngawo zithengela, nekaKhisimusi wayikhipha. Kodwa nje ngibuka lolu shintsho olungako ukuthi hayibo, nayi indoda yami iphunyuka phakathi kwemine ngithi ngiyiphethe nge-straight line. Uthi hayi, kuthi ngomhla ka-13 emsebenzini mina bengivala. Ngomhla ka-14 ngivuke ngihambe ngiyothengela izingane, ngithenge zonke iy'mpahla zaKhisimusi zibuye zibekwe la, kube mnandi kube njeyaya. Thina-ke siyaye siyiplane i-Christmas, siye sibe nama-different themes uma ngabe kuyi-Christmas, and siye sithenge izinto ezifanayo esizozigqoka sonke siwumndeni ngoKhisimusi. Yindlela nje, i-culture yethu nje sayi-create-a siwumndeni wakaHlabangane ukuthi senza kanje uma kuKhisimusi. Ngambuza kuHlabangani, Hlabangani, njengoba ungekho bosibo uyothenga-ke, ngiye ngakuthengela lokhu. Uthi nje into yakhona wavele wayibamba wayithenga, ngimthengele yona. Athi ngize ngiyigqoke lento mina, amakhehla le mgqoke, ngithengele iy'nto zamakhehla. Uthi ngathi hawu, ngoba lo muntu isitayela sakhe lesi, I know for a fact ukuthi these types of t-shirts nalo short engimthengele wona since kuDisemba-ke bezofa itimu bekuwushoti, angazi nezikibha ezinjani. Kusukela nini sekona into yamakhehla le? Uthi hhayi ngizoke ngizwe. Uthi adelele kanjalo amani aqeda abhakaze isicabha aphuma ahambe. Hhayi, kudliwe isapha, kulalwe umhla ka-14 njalo. Ngomhla ka-15 ngivuke ekuseni ngikline, ngenze i-breakfast, ngenzela wonke umuntu. Hhayi, uHlabangani akahlalisekile, ngazi ukuthi uyinto kahle naye yena uthi-ke uvala ngomhla ka-12. Uthi naye uHlabangani sevalile emsebenzini ngomhla ka-12, kusho ukuthi nje sesiyinto nje e-ready for i-summer. We are summer ready, we are festive vibe like. Hhayi, uthi nangempela-ke Hlabangani akahlaliseki, ithi esuka lapha athi ngekayidli i-breakfast, cela singambali aphuma ahambe. Uthi Sisandile, ngicela ukukutshela uHlabangani wahamba ngomhla ka-15 ekuseni, waze wabuya ngomhla ka-16 ey'ntatha. Futhi hhayi nasey'ntatha ekuseni sekusile kukhanya bha ngoba ngo-4 esama kuyakhanya. Uthi ngizithulele nje ngithi ake ngibe umfazi, ngiy'bambe yishisa, kuqala i-festive, angifuni umoya wami wonakala. Uthi hhayi, ngivele ngingambuzi lutho, ngingasho lutho, mekangena angena ahamba e-bathroom afike ageze, ngiyamuzwa ukhuluma nefoni, kumnandi kule call akhuluma naye, hehehehe, kumnandi nje. Angimaze Groove, lokhu kusho. Okay, ngizithulele. Uthi hhayi-ke i-situation ibe muncu ngoba umuntu uma yenze into e-wrong kubalulekile ukuthi azi-acknowledge, azehlise. So angeke ngimbuze lutho, angeke ngisho lutho ngoba yena uzibone right kule nto ayenzile. Uthi kanti angibuzange la ngenisisandile. Kuthe ngomhla ka-15, lo mhla ka-15 abuye ngawey'ntatha. Kuthe emini yasekuseni ngabo-9 angene embhedeni alale nje for an hour. Angithi ugezile isikhathi efika, avuke afune something fresh ku-wardrobe, agqoke aphume ahambe. Uthi akaliqedanga i-hour ehambile, mhlampe kwakuyoshaya o-10 noma o-past 10 kanje. Kusho le call, ngiyayibona le number anginayo, it's an unknown number. And mina ngino-Truecaller Sisandile, angazi ukuthi ayivelanga kanjani leya number, kodwa ayivelanga, yayithi unknown. Uthi ngiyibuke le number, iringi okokuqala ngiyizibe, iringi okwesibili, hhayi okwesithathu ngihluleke ukuzibamba ngiyiphendule. Uthi hhayi, uma ngiyiphendule okwesithathu, yangisho intombazane, iyangigcwalisela ukuthi uHlabangani njengoba kade engalalanga ekhaya ebuye ey'ntatha, bekade benaye bey'khiphile be-PPP, begrova kunjani. uHlabangani sekowakhe mangikhohlwe ngaloyo mshadwana wakhe, mina angibe isidwedwe esiphipha abantwana.
Yo, uthi sesandile yangisho intombazane, yangisho intombazane, yangisho intombazane, angikwazanga ngisho ukuphendula ngavele ngakhala, wohlo, iy'nyembe zingakhala, ngathi ngilingelwani nge-festive, ngilingelwani? Jehova msindisi wami wuphi, ungishiyelani na? Uthi hhayi, ngikhale ngize ngiphathwe ikhanda, ngilivale lokho ngikhale ngize ngiphathwe ikhanda, kumele ngiphuze amaphilisi ngihambe ngiyolala. Uthi abuye uhlangana naye ngabo-something to 2 emini. Uthi ngendlela engangidinwe ngayo sisizandile mekabuya uhlabangani ngayizwa imoto iduma egeyithini wangena nse wapaka wangena uthi wahlangatshezwa yimina e-dining room sanqumana sahlangana kanje. Uthi ngamthatha ngolabhabha wempama. Uthi ngamthatha ngolabhabha wempama ngathi kwenziwa yini ukuthi ungidelelise ngey'febe zakho. Okokuqala lesi sifebe siyithathe i-number yami. Uthi ngamusho ngathi kade ngithulile angeke ngisayimela-ke lento eyenzakalayo. Uthi ngamusho. Uthi okubuhlungu kunakho konke ngicela ukutshela ukuthi uyena odinelwe mina. Akangikhulumisi kusukela ngomhla ka-16 Disemba. Ngawo umhla ka-16 Disemba waphinde wahamba ntambama-ke wahamba wangabuyi inhlobo-ke waze wabuye ngakusasemini-ke kuloko-ke. And then akadlanga ukudla kwasekukhisimusi kwakwami. Izingane zami zilokhu zingibuza kanti ma uphi ubaba, kanti ma uphi ubaba, we want to take pictures. Baba Dololo. Nasekhaya kubo bayangibuza uthi-ke uma ngabe besho ngokhisimusi baye bapheke benze ukhisimusi wabo ekhaya endlini, and then bese kuthi ntambama bese beyahamba bavakashela umamezala. Apparently akukho kude nasemzini wakhe, bese beyahamba bavakashela umamezala. Uthi manje ngifuna ukuhamba imoto ayikho, yinye imoto la ekhaya. Ngifuna ukuhamba imoto ayikho, izingane zifuna ukuya kagogo because it's a tradition ukuthi siyapheka senze into esiyenzayo, sidle whatever okudlekayo, bese siyahamba siyoqedelela kagogo ukhisimusi futhi silale khona sibuye ngakusasa. Hlabangani akekho, hambe nemoto, asimazi ukuthi uphi, ngiyamfonela ifoni ivaliwe. Kuthe at the end of the day wagcine seyiphendula ifoni, kodwa ifoni ebeyiphendula nje avele athi ngiyabuya, musukubanga isicefe ngizobuya. Kuphelele lapho ayidrop ifoni. Hhayi-ke sahlala kanjalo-ke ney'ngane zami kukhisimusi, asibange sisaya kuvakashela igogo, waba muncu kanjalo-ke ukhisimusi. Kodwa-ke inkinga yami enkulu nebuhlungu kunakho konke ukuthi ungidinelwe i-festive yonke. Imali yakhe yebhonasi uyiqedele lapho la endinda khona, and on top of that akangikhulumisi since then. Manje ngifuna ukukwazi ukuthi mina ngirongo yini? Ngirongo yini? Malwandle ngicela ungibuzele lapho ebandleni lama-life graduates ukuthi mina ngirongo yini, ngoba ngisukeliwe kahle kahle mina. And akabonga ukuthi angikaze ngize ngenza ama-efforts ukuthi ngiyi-trace ngize ngiyithole le ntombazane ngenze okuthandwa yimina kona, ngoba kade iqalile ukungisukela ngiye ngazithulela nje. And mina-ke sisande ngicela ukutshela ukuthi ngiyilezi ezisebenza ngey'bhamu. I could do anything I want to do kuloya muntu wesifazane uma ngifuna, noma kuyena, kodwa angikwenzanga because ngisabambe elokuthi ngishadile la, I cannot behave like a hooligan and nginabantwana ngizele. Bazalwane, uyabuza, phendula life graduate. Indoda iyashawa. Eburongwini bayo unalo ilungelo lokushaya indoda. Hhayi mina ngazi ngithe kuyena mina dadewethu engingakusho kuwena, sorry, into okudlula kuyona ngiyayibona ibuhlungu kakhulu futhi ayikufanele, kodwa ngokwazi kwami mabili vo amacala angaxoleleki. Indoda nje yomuntu noma indoda angithi an African man, wesho wena uphethe inzule la, uphethe umZulu. Ngiyaxolisa uma ukuthi inzule inhlamba, ngiyazi abantu abaningi abathanda ukuthi sikhulume kanjalo, kodwa uphethe umZulu wena la. Mabili vo amacala abantu besilisa bakwaZulu abangawaxoleli. 1, elokufeba. 2, elokuthi umphakamisele isandla. Ungamshawuta ummemeze umthini umncisha ukudla, umncisha inkomo, but the 2 things that you can never dare do ezingaxolelwa nje ngokwazi kwami, ubufebe, wabanja ufebile, leyo ndoda soze iphinde ikuxolele. Uma ikuxolelile ikubekela umkhusi inyama yangayizolo. Elesibili, elokushaya ngempama. Abantu abashayana ngey'mpama, hhayi abelungu namakhaladi kuphela, thina sifike empameni. Hhayi lento esiyibona kuma-movie before ufike umfazi edonsa indoda ngempama, hhayi ayenziwa muno. Ngicela ukukutshela ukuthi o-wrong ababili abenzi u-right. Ilo-ke engikushilo mina kuyena. Ngicela ucommente down below on the comment section ukuthi wena what do you think? Usisi be-right ngokuthi ahambe usaqaza indoda yakhe ngempama because uthukwe intombi yendoda yakhe? Ngiyazi ukuthi intombi nayo ibingekho right, ayinalo futhi ilungelo lokwenza lento eyenzile. Kodwa-ke uHlabangane-ke yena-ke, uHlabangane-ke Hlabangane ngiyakubiza Hlabangane. Kanti usutholela injani kule game ukuthi ungaze uniglect umndeni wakho wonke nge-festive? Ngiyazisa sihlangane kwesilandelayo, ngiyanithanda, ngilindile ama-comments, asimlulekeni enze njani.
aqale phansi kube wena oyozihlisa axolise, noma ayomceba ekhaya, angazi. Hhayi nami angazi, kodwa maye nje, kodwa-ke shame usisi has got ube nokhisimusi omuncu and hawu, Nkosi yami asikisi. Love you. Bye. Don't forget to watch the adverts.